Ukhuvethe, Siyakhala Siyahleka, episode number 5. Washa ngaphandle. Njengoba ngishiwa ngabantu angibathandayo, njengoba ngitshela izihlobo zami, ngiyoba yini inkosi emhlabeni. Awazi wema ngicasuke kabi. Ushiba seqala nje ngqa kwakuthanda into eyisonto. Uzuzochazwa yisonto lezigubu. Yini nje into edlisayo ngesonto lezigubu? Ngoba into eziyenza zivele egcwalisa umoya esiswini. Uma uyindoda usonto eziyona nomkhaba, umkhaba wakho uvela uphinde kathathu lezigubu. Uyahleka uma uyacabanga nomfundisi wakho ubahu. Uvele wafika nje nabazalana ababili. Ubungafunga ukuthi unompepe nabasizi bakhe. Ngiyakutshela wema. Mina ngithe umfundisi wami afike nabazalana abaningi begqoke beconza ukuze ezobona ushiba sokuthi eliphi isonto elihlelekile. Wema. Njengamanje ngimlungisela isudu yakhe. Angifuni ukuthi lapha ngiphoxe phambi kwabantu afike nesikhindi sokuphalaza. Wema. Angizokudlala mina isifonyo sikaShibasi. Ngiyakutshela angizokudlala ngempela. Kulungile wema. Bye. Wesokana ngiyabuya ngoDisemba. Jabula inhliziyo yami yazubaba. Ngaze ngajabula ngani yami. Ekugcineni usuthokoze kanjani kangaka emzini wakho kodwa? Hey ma, imisebenzi kaThixo. Ngithengele ngisho ucingo imbala ke manje. Unamanga. Ngibuke. Akuhle lokho. Gcineni ma. Manje mama uthi ikhama phoso uyahamba yini? Kumele ndodakazi. Angaze angixoshe umkhwenyana naleli thanga lakhe lasebusika. Mama hamba kusasa. Ngizoba yini njengoba kuzomfundisi wakhe lo mnyofu. Hayi wena mntana ungasabi ngoba vele nina nomkhwenyana seni kanje. Kanti ngayikholelwa lento yomkhuleko ukuthi singazi kubuyisela indoda yakho mntanami. Hayi. Hawu phela mama noma imuphi umfazi oneyinkinga emzini wakhe. Akadingi nje ukuyenyangeni. Kodwa udinga uJesu nje. Hayi kunjalo bona mntanami. Kunjalo. Hawu sabona mkhakazi. Hawu nawe simunyu wami uyaphila kodwa umuhle mama. Yazi ngathi sithuthu usingene ekhaya nkosempela. Ngiyabonga nondaba wami. Yazi nami ngichazwa indlela wakhiwe ngayo. Ngathi nje isitimela sigingqikile. Ngiyabonga mama. Hawu ngawagcina namaza mnana kanje ke ungincome nje maphela ke nawe ungaboni ngaselinye phakathi kwamna kodwa ke akusenani uyahamba nomkhakazi namhlanje. Ngiyahamba mkhwenyana ngicela ukuthi uyiphathe kahle ingane yami kube kuhle njengalokhu kunje nje awubingele ngani wena hayi hamba vele zakushimbi lezi yazi ngizokunyathela kahle nawe sungahamba hayi kodwa nawe ngiyabuya wena ngizokulungisa leli platani leli Zondi wami umfundisi webandla ngempela useyeza bengizocela ukuthi sisebenzise i-conference center cause akezi nabazalana ababili njengomfundisi walo yabona wena maskidi nazo kodwa nawe Sleping lesiphi isidingo sokuthi nithi ingane mina nababili nisonto emabandleni ahlukene yini ungasonto esontweni lami ngoba la sonto ngigcine sengithando isonto lasezweni Shibase mina nezayona khohlwa mthungu khohlwa izinto zokugqoka ngizibeke lapha phezulu kombhede wena angudinge enkonzweni yami ungalingi ukubhadla inhloko Kodwa bengizobe ngiyaphi bona enkonzweni yini inkonzo lendiyande noma isejointini mina ngohamba amajointi mina ungibuke kahle Ngicela ukuthi ukuyoshintsha babazi ngisawuhlangabeza umfundisi webandla la ngempela mina Kodwa nondaba awuvungenali iqiniso Buka nje lomphongolo kaTshwana uyigcobo eshazi zonke zaphelele ezevitamin kodwa mina nginaso nje isifonyo lesi kuleka mfini yami inhlanga ngizosithola kuleka mfini yami Ngiyabonga phokide wami Tula seloni vugana mina sidla hawu ubuselana mkhonzi uvuvukela ungaka ukhuluphana uthaqedanga nje ukudla umntana wami Ngibhedela wena ukudla kwakho kwani yabona ngaza mkhosi ungathi izi yami idlele ithibile iphindi zoqedelwa wena fana bona wena uzobala azongizwa
angisakwazi manje ukuzohlola isimo emzini kadadewethu sekumele ngize ngibize Ayisuka ayisuka ngike phansi. khona manje ngoba uphethe kangaka nje ngihambana nakho konke ukudla komshana wami makombana bambizanga makombana bambizanga Uyalungisela sengiyithandayo. Hey uyangithanda nkosikazi mama. Hey. Hawu, wena waphatha ithinifa. Ngoba ngizwe ngathi awamukelekile nje enkonzweni, wenze njani manje? Uyani kani nawe? Impela baba ngemukelekile empela enkonzweni. Kodwa abantu abagcwele lapha enkonzweni bazohamba nasiphi isithombe salomuzi wakashibase baba. Ngiyayimpela nje. Angifuni abantu baphume nesithombe sibi kulomuzi. Oh, hey uhlakaniphile kodwa nkosikazi wami. Yazi uqinisile cha ngeke mama sinikele khona. Asake ube khona nawe impela. Asake ngofaka iphinifa lamba. Ngoba lebo vlami. Ngiyakompela. Oh baba sikanise niyaphila kodwa nabazalwane yo angisebahle Mama uShibase siphile kakhulu. Awungiphuthume bo wasibiza ngokusheshsha okungaka kwenzakalani? Mfundisi wami bekunomfundisi weigubhu la last week so bengicela ukuthi nje uzosusa konke lokungcola kwenzile ngikukhuleka Isigubhu pho. Hayi isigubhu mfundisi ngiyakutshela. Hayi asingeneni ngaphakathi siyobizwa ongabona uzoyizwa into engizoyishumayela. Sawubona makhulu. Usafaka ingqaza namhlanje. Ngokwani ngibona lapha. Hayi kunenkonzo malume asingene ngaphakathi uShibase somfica khona esehleli ngaphakathi. Engipha Durban Vaccine Ministries. Sanibona mbazalwane. Awuyazi labahle ngingene kakhulu mama ngibingelele ku-birthday. Ngibingelele kakhulu abasuthayo bazalwane. Egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngaphandle kokuthetha isikhathi bazalwane ake vele sihambeni siyezwini. Amen. Makoti, ingena kanjani inkonzo inhloko yalomuzi ngeke? We baba, angithutsheliwe loyo uzosifica ngendlela. Awumakoti abebangaka amakoti ngicela ukudayisa kancane. Awukodwa bhuti avuyisiphoqi kodwa. Usho uzobona ukuthi sekonzweni lami. Kindly sit down and behave please. Sis. Carry on my revel. Kwangcono ke ubaba ekhaya usefikile. Hayi futhi sakusiyena lo. Ubaba ekhaya uzofika egqoke eqonza akusiyena. Ngithi uyena mina. Kodwa mama uShibase isikhathi sesiyahamba manje. Hawu, kodwa Shibase ubukuselani ngami? Wagothi ngizophalaza. Ngikhiphela nje istudio yakho ozoyiqoqa. Wayikhipha ayibeka empedeni akithi. Uyaphike lo ngoba ngithanga ufuni le. Wena sinqo somnyovu. Angizongithethe ngingene ephi ngingangeni kukwami nani. Njengoba ugqoka amaxhaba nje nokufa ngathi nje pirate. Ubona ugqoka amaxhaba. Umthula. Hayi baba uShibase.
bayeke vele unomhlabelelo othi woza kuJesu noma umaningi Lokufundisa emzini wethu zosithatha sigqama yini ufuna ukubona nomthetho wakho. yobe nondaba yobe nondaba yobe Baba hlala la. Wena uyayazi indawo yakho hlala phansi. Hayi kahle nenfulamfula bo. Hawu. Malume. Ufunga kapi? Mshana, ngithe ngingena la ngayithela kule nsambatheka yaleli so emzini kadadewethu. Yini lamavumvumu lawo? Mshana angithandi lento. bazalwane angixolise ngeziphazamisi Mfundisi. Umfolo umbiza ngesiphazamisi. ngisamziba kunjalo ke bazalwane sizothola izwi lapha yakho abaseshowe verse 2020 ngisabazibe kanjalo ke bazalwane izwi lithi njengayiphi indawo enoJesu wayo njengayiphi Amen. Hayi mshana, ayivanga lenkonzo. bazalwane waninga amadimoni akashibasa sivele siwashize khabarime baba Buka nje baba lomsangano walamakhono. Ngikhonzonike benjeni. Umsangano wokugcina impela, umsangano wokugcina ngaze libonke nje wena uzokhonza iziyoni manje hayi indaba lesisonto lakho. Viva la Durban Vaccine Ministry Viva la Durban Vaccine Ministry Viva Mshana, bahlala into la emzini kadadewethu. Malume besibanquma malume.